phambalweni ukuthi uJesu waqhubeka my Jesus waya phambili. Sasikhona izinto ezazimelene naye noma izinto ezazenza ukuthi angaqhubeki endleleni, kodwa egameni lika Jesu waqhubeka. My Jesus yini Jesu ekwenza ukuthi ube namandla oqhubeka, ingoba egameni lika Jesu kune-assignment awaziyo ukuthi awukwazi ukuthi ungayiyekela endleleni egameni lika Jesu. Okusho ukuthi namhlanje egameni lika Jesu siyaqhubeka, egameni lika Jesu. Kristu waseNazaretha akazi ukuthi yini la ubhekene naye, kodwa siyaqhubeka egameni lika Jesu. Angazi ukuthi yini la omisha kuyo, kodwa siyaqhubeka. Uhambo lakho alipheleli lapho, kodwa siyaqhubeka egameni lika Jesu. Kristu waseNazaretha, uJesu ziningi izinto ezazenzeka empilweni yakhe egameni lika Jesu ezazimenza ukuthi engagiva endleleni ngakho naseGethsemane umethandaza kwesithukuthukhu zegazi athi Baba masidlulele sitsha, kodwa kungabe intando yami ngoba kungabe intando yami, ngingajika ngegama lika Jesu. Kristu wasena ukuthi kumenzeka kunezimo engamelana nawe, kodwa uhambo lakho alupheleli lapho, siyaqhubeka ngegama lika Jesu. Kristu waseNazaretha simthole njikela abafundi bakhe bemdayisa ngegama lika Jesu, bemdayisa ngophisi egameni lika Jesu, in the form of love, kodwa ize betrayal egameni lika Jesu. Ngoba nabaseduze kwethu bayakwazi ukusidayisa, kodwa siyaqhubeka, asipheleli lapho, uhambo lakho luyaqhubeka. Fishi stephu kushikalvasi ethwala isiphambano, kodwa akazama give up. Uhambo lakhe laluphelele esiphambanweni, waqhubeka. Namhlanje akazi into obhekene nayo mhlaka baba, kodwa siyaqhubeka, siyaqhubeka. Kungenzeka suzame izinto eziningi awulungi, kodwa ngikunika namhlanje isiqina sokuthi siyaqhubeka, angeke ufele lapho, siyaqhubeka. Angazi nemelene nawo, angazi bangaka abantu asebejikele, angazi sinake ihlobo esesijikele, angazi sizimizimo ezikucindezelayo, kodwa siyaqhubeka. Silandela indoda eyaqhubeka kwaze kwaba sekugcineni, asibezelwanga ukuphelela endleleni, kodwa siyaqhubeka. Asibona abantu bokwehluleka, bahluleka ngisho uJosefa sebemfaka egodini, kodwa kwasho ukuthi siyaqhubeka egameni lika Jesu. Kwasho ukuthi into emphimayo ayikho segodini, kodwa waqhubeka ngoba wayengabizwananga ukufela egodini, ingakho wabakhona igama lokuqhubeka. Haleluya! Ay, siyaqhubeka. Haleluya! Awufela la, unzaba kuzofela khona, siyaqhubeka. uNkulunkulu abanye sebefuna ngisho ugive up endleleni, namhlanje kodwa uthi siyaqhubeka. Wena uzofela lapho, impilo yakho ayizophelela lapho. uNkulunkulu kuningi akuplanile ngempilo yakho, siyaqhubeka. Ukuzithathe ngoba usukufela lapho, siyaqhubeka. Anginendaba uthi ngakanani into esizamile zangakusebenzela, kodwa nangu uJesu namhlanje ethi siyaqhubeka. Kunzima ukhala inyembezi, kodwa siyaqhubeka. Ujikela imanda, ujikela zihlobo, ujikela abangani, kodwa siyaqhubeka. Haleluya! Siyaqhubeka. Siyaqhubeka. uJesu luvuza igazi, waqhubeka. Wathi ngifuna ukufeza umsebenzi, angeke ngigive up, ngingawufezanga umsebenzi wokuzobuyisela umuntu egameni lika Jesu, egameni lika Jesu. Silandela indoda eyabekezela iBhayibheli, lokho kwamenzela nathi kuzosekela. Uma sishaya ungakhali kwabekezela, waqhubeka njengoJesu, ngoba ngeke uzufele lapho izimo zikushaya khona, lapho ucindezeleka khona, ngeke ufele khona. Siyaqhubeka. Bambe ngephansi. Oyi. Umphostoli Paul iyadida ngenzayo. Kwenze njani Jesu?
angisho nami ukuthi sengibambile, angisho nami ukuthi ngenza kahle, akusho ukuthi futhi izolo ngenze kahle, kodwa iyodwa into angisiza yendleleni ukuthi ngiyakhohlwa ungasemuva ngizibulele kwaphambili ngoba phambili ngiyaqhubeka khona akwazi ukuqhubeka emuva ngoba izinto zasemuva zikubuyisela emuva noma bengakhuluma amazwi akubuyisela emuva kodwa siyaqhubeka. Wenzenjani Jesu? Usubise ngegama wathiwa usidaba, wabizwa ngegama wathiwa usifebe, kodwa siyaqhubeka. Awusobanjwa amazwi ezolo lakho, kodwa siyaqhubeka. Egameni likaJesu, izolo lakho akulona ikusasa lakho, kodwa ikusasa lakho lisaqhubekeni. Siyaqhubeka ukuthi usubala iminyaka ungawuthola umsebenzi, ukuthi usubala iminyaka singenzeki izinto, kodwa siyaqhubeka khona kunjalo. Siyaqhubeka kuseni uJesu uhambe futhi igazi. Abanye nayezinto zomafela bemthuka naye, kodwa wathi ngoba siyaqhubeka angeke ngiva into engizele ngabafezeki nawe ngeke uzufe into izele emhlabeni. Ungakalifezi igama likaNkulunkulu noma ungaba ihlazo wenze njani, kodwa uzokuvusa ngoba siyaqhubeka. Uyaqhubeka nawe ngoba ngeke uphelele lapho, akakuvizelanga ukuthi uphelele lapho, kodwa siyaqhubeka. Haleluya. Awusiyani umuntu ophelele endleleni, kodwa umuntu wokuqeda uhambo, umuntu wokufinish irace, umuntu wokufinish irace. Ingaphansi osemva kwami makathabatha isiphambano angilandele, akusho ukuthi okwenzela uJesu kuzobhekela. Ningamangani uma sinenzela izinto ezimbi, kodwa siyaqhubeka. Akamuni umuntu mina ngisinde kade ngakhula, kanti kule simo ngiphuma nini awuzofela kusona. Siyaqhubeka. Ingakhubuza oDaniel noMeshaki befaka emlilweni, bathi siyamazi esimkhonzayo. Bebengavuka abantu abathi noma isimo singasicindezela egameni likaJesu elithi uNkulunkulu, when the enemy comes like a flood, he raises a standard against the flood. Okusho ukuthi zonke izimo ezicindezelayo uNkulunkulu unamandla okunyusa ileveli. Wena kholwa kuye ukuthi unamandla okukukhipha kuso sonke isimo ovelela. Ngiyakhumbula nabangani lezihlobo sasikutshelile ukuthi awusoze waphumelela, ukuthi awusoze wabenzela lutho, kodwa siyaqhubeka. Kholwa kuJesu. Bake badroba phela abafundi bakhe bangabamba, wathi efika wathi qhubekane nejuleni, kuthi wababuya nezinhlanzi eziningi, wathi zowakhumbinethi wena uzobamba ukele kujuleni. Ungabamba amazwi abantu ngoba amazwi abantu akanamandla kuwe, kodwa izwi likaJehova elinamandla ukukuqhubekisa. Kodwa izwi labantu likubuyisele emuva egameni likaJesu, lithi likubuyisele emuva. Kodwa kholwa ukuthi kunelikaJehova elidonsayo elithi siyaqhubeka. Awuqhubeki ngoba kuhamba kahle, awuqhubeki ngoba izinto zonke zi-right, kodwa uqhubeka kunzima egameni likaJesu. Ekuthiwa ezulwini abanye bayofika behamba ngezisu, okuthiwa abanye bayofika bekhanda ngamadolo, kodwa into ukuthi bazothola umqhele wokuqhubeka ebunzimeni. Hayi Jesu, hayi moya ongcwele. Thank you Jesus. Thank you Lord. Noma ngihambe esigodini sethu zokufa angisaba ukuthi ngoba uyabona ngaphesha ukuthi kuyaqhutsheka. Awu uyazi ukuthi
egodini noma engangena my Jesus noma engangena ebunzimeni kodwa umayibuka uJehova uyaqhubekeka athi my Jesus uma ebhekana nebhele ebona impilo yakhe iphelele amuphumaza okulidemula mesathi usizo lwami luvela phina ngiphakamisela amehlami ezintabeni usizo lakho aliveli phansi kodwa luvela phezulu namhlanje sekudingeka abantu abasabheka phezulu izinto zakho azikho phansi i-answer yakho ayikho phansi ingakho ifune abantu akathola kodwa ibheke phezulu lapho phezulu khona egameni likaJesu lapho wayengiselazisa egameni likaJesu sokuthi impendulo yakho namhlanje iyakuqhubeka iphezulu egameni likaJesu qhubeka bakubheke phezulu bangaduki behamba 40 years babusuku nemini kungoba babebheke phezulu ifulu kaSimakade linsika yomlilo ebusuku linsika yefemini labalida abasoze baduka awusoze banakela awusoze baduka ububheke phezulu ngoba siyaqhubeka kodwa ukuphumeka kwakho kufakase sokuthi ubheke phezulu. Hallelujah. Uningi abantu asebekudiscouragile ifire uningi izinto esezenzekile empilweni yakho nawazibukela phansi wazamazi abantu angena kuwe agcila akushintsha funa ukwenza isimo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha my Jesus kodwa noma kuba sekuqale ngesifo sakho kwagcina ngegama lakho kodwa siyaqhubeka kuthiwa lo mama oswele kuthiwa la ngane ehluphayo kodwa-ke impilo yakho ayipheleli lapho iphelele ekuqhubekeni namhlanje ufuna ukuyithatha impilo yakho ayipheleli lapho siyaqhubeka siyaqhubeka thank you Jesus siyaqhubeka siyaqhubeka omunye baleminyaka athi lekhaya ngekho kwaphumelela ayikho into ekalunga namhlanje kodwa ukuthi namhlanje qala ngami Nkosi qala ngami Nkosi qala ngami Baba ngoba siyaqhubeka uJesu zimehlela zonke ilingo bemdayisa abanye bemphika iqhude ngabokhali kathathu kodwa waqhubeka ngoba i-assignment yakhe yayingaphelele ebhithweni kodwa yayiphelela ecebeni likaNkulunkulu ambizele kulo wena ubizelwanga kule nto kathu ubizele kuyo kodwa ubizele ecebeni iceba kaSimakade ikuthatha likudlulisa amaqhuma nezintaba kodwa lisoze lakulahla my Jesus kwesinye isikhathi uyahamba uyitshela ukuthi usahamba ngamandla akho kanti usekwethwele egameni likaJesu uzibuza ukuthi udlule kanjani kanti inkinga usuke wathwala egameni likaJesu uJehova owahamba wabheka phezulu sidinga ukufuza singahluleki endleleni noma izimo zimelana nathi sidinga ukuqhubeka siye phambili. Noma thithemba seliphele kaze ngaphela ngisho kuwe ukuthi lento yasoza yenzeka kodwa namhlanje siyaqhubeka siyaqhubeka impilo yakho uJesu angekayilanda ayilethe ukuba wayezofuna ukuthi izofela emanyaleni kodwa phakathi sizophuma siqhubeke. Amen. Akakubizela ukuthi uJesu uzofela la akakubizelanga khona siyaqhubeka isimo sivuma noma singavumi siyaqhubeka izinto ezikwenza ukuthi ngingabambi izinto ezingangibamba endleleni inkinga ukuthi ngikhohlwe ngemuva ngizilulele phambili siyaqhubeka. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ngiyacela singene kule message khulume egameni likaJesu. Hallelujah. Ngidlulise nje lo 5 minutes ngihlale phansi egameni likaJesu. Ofundayo engafunda ethi
Izenzo chapter 12 verse 1 egameni likaJesu. Thank you Jesus. Thank you Lord. Izenzo chapter 12 verse 1 efanele. Thank you Jesus. Siyafunda bazalwane Izenzo chapter 12